Juluka indoda lapha mbukeli wethu. Yawubona nje ulive ushaya lapha uJaiva Zimnike namagidangoma abo kweminye yemicimbi yakhe. Ukubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe lo live kaJaiva Zimnike uyakugcwilisa yini wena ezungumlandeli wamaskandi? Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Uphinde uchaze ngokuthi ngabe umgqozo noma umfequzo lo shuni kaJaiva Zimnike. Ngiyabonga.